Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Ungakhohlwa ukusubscribe, like video, share. So guys, ngisalo ngilandelela udaba lokudlula emhlabeni ukaDubula. Sengiyabhampa to enye video ekamgibe. Umgibe uchaza ukuthi ukudlula emhlabeni ukaDubula babe bonke. So ngizodonsa le video kamgibe engizoyinamathisela la sizokwazi ukuthi isizwe umgibe ukuthi uthi kwahamba njani ngoba bekuthiwe ke uDubula wayenabafowabo kusho ukuthi babe bonke nomgibe babeyothenga ukudla babe endaweni thizeni. So asihambe siyomamela ke umgibe ungezwa ngami. Thank you so much to tune into the video. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe njalo asiza ukuthi kuthiwa kwahamba njani. Bafowethu Dubula Mbatha bambela mfana wami, bambela Dubula mfana. Bafowethu ngiyabingelela nonke eMzansi Afrika nama TikTokers nje wonke, ngiyabingelela bafowethu. Bafowethu bengazi ukuthi Dubula ngispenda i-weekend yami nayo yokugcina lomhlaba. Bengazi mfowethu. Mhlambe ake ngisamarize nje bafowethu kancane ngempilo yami noDubula. Ngesikhathi esincane uDubula ngimazi, inyanga nje ezimbalwa sazana nensizwa. Ngathanda ubuqotho bayo, ngathanda ukuthi indoda engazenzi into engasiyona, ngathanda ukuthi umfana olithandayo ekhaya, ngathanda ukuthi umfana ozazisayo ingane zakhe, ngathanda ukuthi insizwa emazisayo umuntu wesifazane ethandana naye. Akagcinanga bafowethu lapho ke uDubula ukwazile ukuthi angithathe the other day angiyise ekhaya kubo la eFosloras. Bazokhumbula omthiya ngafika eFosloras ngaze ngahamba ebusuku kunomsebenzi owawukhona. I think kwakuhlatshwe inkomo ezimbili, enye safica ihlatshiwe, enye yahlatshwa ngalelanga leli esasifike ngalo. Bafowethu saphila noDubula futhi kwamnandi. Ake ngifast forward ke sengibuyela kule weekend alemale kuyona. Ngomgqibelo mhla ka7 ngicele uDubula mfethu, ngicela mfethu uthi ungiphekezele siyo service, ngifuna ukuyoservice imoto le iRanger. Athi uDubula ayikho inkinga, udlule ungithathe endlini. Nangempela ngidlule ngimthathe endlini ngomgqibelo sambeni siyoservice imoto eCenturion. Ilapha enze khona le video le ethi sengihembe mfowethu. Ngize ngithi namahamba mvuka mthiya. Kade angazi ukuthi ngiyamvalisa umngane wami lapho ke. Sasuka lapho ke sawudla inyama endaweni okuthiwa iSedovers. Bazokwazi lapha eOliven ngase 37. Sadla inyama noDubula sasuka sokuntambama lapha la sokushaya ngisho u7. So lokho sambe ekseni la. Hayi sibuye ngimshiye endlini, ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini. The following day ngangisebenza ekseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka8. Ngivuka ekseni ngihambe ngiyemsebenzini. Mangibuye emsebenzini ngangisebenza u8 to 5. 8 to 5. 6 to 6 ngiqala izolo ngomsomluko. Mangibuya ngehla ngoM1 afona uDubula ngesonto. Ngibe ukuphi? Ngimsebenzini ndoda. Ozala kimi. Ukuphi? Ngisejulisi. Dubula mfethu angikwazi ndoda ukuza lapho ke. Izingane nangomgqibelo angihlalanga nazo mfethu. Ngicela ndoda ukuthi ngihambe ngiyohlala nezingane. Ngicela mfethu ukuyobona izingane mfethu. Kunezinto kumele ngidlule ngiyithenge esitolo before kuvalwe mfethu. Athi Mgibe uyafuna ukuza kimi noma ufuni. Kwanzima bafowethu ngathi okay ndoda ngeke ngihlale. Athi ngifuna ukudlisa inyama ndoda. Yabona? Ngithi mfethu isifani ke ngiyeza ke. Ibe wosa ke ngiyeza ke mfethu. Ngeke ngihlale kodwa ndoda. Anginike location yakhe.
I remember very well ngasuka ku M1 ngajoin M2 ku M2 nga offramp ngomgwaqo kuthiwa uMaritzburg ngazi uMaritzburg Road or what ngofframp ngawo ngibheke kuDubula mangifika ngimthola useJulius lapha ngasePark Dubula mfethu walanda futhi wena engabe mfethu uyahamba phela mfethu kube ukuthi ngifike mfethu inyama sewuyosile ethi hayi fusekho wena man hawu asambeni angene la emotweni yami ngihamba ngale isitulo nasi lesitulo lesilokho sajekiswa uDubula kanje ugcina ukuhlala uDubula la usishekisela kanje wangena wahlala kuso sahamba imoto yakhe beshayelwa umfana kubo omnyama uKhumbulane emotweni yakhe wangena uKhumbulane nanomshana wakhe ongathi wesiqoqanyana nje omnyama sahamba saya kwa Steve ngicela ukuthi mfethu engabe ngifika mfethu sekwenze yonke into ndoda but kumele uqala manje ukuthi silokhuzana kwa Steve ngangena ngihlanya kwa Steve sa-order inyama ngathathi inyama ngayinika umuntu abafethu abazi kwa Steve bokwazi kunendawo yoku-order nendawo yokuhlala abantu mabehla nendawo yokosa ngale ngaya straight ngawunikeza umuntu owosayo inyama mfowethu sicela mfethu usosela lapha mfethu sabuya sisela Dubula sangena emotweni yami le ngikhumbula kahle ngangivule umnyango ngihleli kanje ngangibeke unyawo la kanje uDubula ehleli la evalile ngale mina ngibeke unyawo kanje sahlala senze call naye kunomuntu esasimfonela naye so2 samfonela saphuma la emotweni ngathi Dubula mfethu sokulate my ndoda asihleni mfethu hamba uthenga uphuthu no drink mina ngisawulanda inyama ngale bese siyadla ndoda saphuma la emoto esinqenqe Dubula ngo10:06 ngesonto mhla ka 8 saphuma emotweni 10:06 pake phambi kwa Steve mangiphuma mina ngihambe nomshana wakhe uDubula omnyama lo owesiguqa sibheke ukuyolanda inyama uDubula angena esitolo ungena uhamba nobani nomfowabo uKhumbulane nomfowabo kaNtsele nomunye umjito ohamba ngepholo emhlophe oyiparamedic bangena abawu4 bangena mina ngawuthatha inyama ngale remember siphume emotweni ngo10:06 awushayanga u13 minutes past 6 ngeze sibhamu siqhuma ngale ngeze sibhamu siqhuma ngale afuthi niyazi ukuqhuma kwesibhamu kuba naleyo lonto nje evele ifike iclick kubantu sithuka sonke sasingaleki le ndawo eyoswayo awushayanga u13 minutes past 6 awazi ushaya uma siqala sithi ngiyaphuma sibheke khona mangithi uDubula mangithi hawu ukhumbula shuthi uKhumbulane ubebaleke suka kuDubula eza afuthi abazi kwa Steve usuka la kwi-counter uze ngala uma ngiphuma nje le ndawo ehlala kuyona mangithi uKhumbulane wegqoke iskipa esemhlophe umfana wakwaDubula kuthi ujule uKhumbulane oqala nje kungafiki ukuthi mhlambe uDubula because amehlami ngathi mangiqhamuka ngaqhamukela kwi-passage le la kwa Steve uKhumbulane phela lo bafethu Khumbulane uyakhala umfana incane ingane mangithi uDubula vele zehle inyembezi same time vele zehle inyembezi same time afowethu ngizothi emndenini wakwa TikTok abantu bakwa TikTok umndeni wakambatha wonke nobhuti bakambatha bakaDubula engikhulumayo nabo nengakhulumi nabo umuntu othandana noDubula zingane zikaDubula ngifisa ukuthi Dudu umndeni waka TikTok bantu abangaqhamile la kwa TikTok esingabazi bafowethu Dudu madoda ayibencane bafowethu ayinhle lento bafowethu ayibencane bafowethu kuswa ngesonto into ebengiyisebenza izola ngazi ukuthi bengisebenza yini namanje ngoba ngivuka nje ngiyemsebenzini angazi ngiyokwenzani nakhona ayikho into evumayo akwenze kulutho
Nithi Dubula mfowethu, ngiyohlezi mfowethu ngikuthanda ndoda. Isibindi sakho, kani yakho, uthando lwakho ubonalo ngomndeni wakho. Ngiyothi kubo bonke bafethu uDubula abonile. Nithi Dudu kubona. Bengazi mngane wami ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona ufa. Bengazi ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona mfethu uhamba kulomhlaba. Benginawe umgqibelo wonke. Uyangiphinda uyangibiza ngesonto. Ungibizela ukuthi mfethu ngizokubona uhamba Mthiya. Sontshikazi, hamba kahle mngane wami. Uyohlezi unanendawo ekhethekile enhlizweni yami. Ufike kimi waphila impilo eyonqo, waphila ubuwena, wangayifika, wawudubula Mbatha. Hala kahle indaba yezitha. Uhlezi ngithanda mngane wami.